Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta ivideo kule channel wena bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kuleyo video uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu udaba engiliphethe njengamanje alufoli ngaphansi kwendaba ezibuhlungu. Angazi mhlawumbe egcineni lizoba buhlungu, kodwa ngingasho nje mina ngithi lolu daba lulwenzile usuku lami. Bafowethu, ngixolele ngensini, namanje lisangihlekisa lolu daba mangilicabanga. Okay bafethu, istory sikanje. Kuthiwa-ke kuno businessman wangala othungathi, kushuthi ufonelwe omunye futhi ubusiness woman ongumhlali waseGoldbart, ubethathe nje amaholiday akhe eThekwini ngala endaweni yaseLamisi. Okay, shuthi lo business woman lo afonele lo businessman wasothungathi amchazele ngesigigaba asehlangane naso laphana-ke eBish eLamisi, ebhizi eyithathela ama-selfie. Then uthe mayethatha i-selfie kanjalo waseqondana nendoda ebinqunu iphezu komuntu okanye iphezu kweshuqulwana ebekubonakala engathi umuntu, and leyo ndoda ibhizi phezu kwalowo muntu yenzani? Isikomora. Ngizokubeka kanjalo, isikomora, okanye ngolimi nje lithe ukuqina ukushaya indlwabu, yabo. So lo wesifazane mayeripothela ubusinessman lo wasethungathi, uriporte as ubona indoda enqunu phezu kwesidumbu esiboshiwe ngaboplastiki eBishi la ebethathe khona amaholiday akhe. Then-ke lo businessman ube esefonela-ke ama-security-ke asendaweni ngala kothungathi-ke, ama-security-ke lawa asebenzela uthungathi, Verulam, Phoenix, njalo njalo, ekuthiwa u-Reaction Unit South Africa, abanye mabenqamulela bakubiza uRusa. Then-ke uRusa wasuphikelela khona-ke endaweni yesigameko. Mawufika kuleso sigameko, okay, uyasifica leshuqulwana lesi esiboshwe ngoplastiki, of which bathe mabefika bathola ukuthi lento yenziwe nje umuntu ukuze lo mlisa lo obekade enqunu akwazi ukuthi-ke asikomore, then bese yaqina, bese ba right. Then bafakaza-ke nabantu basendaweni bathi no, simbonile umuntu okade enqunu esehamba. So bafethu, bekuzoshare nje loso story-ke nami-ke sithe sangihlekisa osukwini namhlanje. Singazi-ke mhlawumbe egcineni sozwa okunye, mhlawumbe kuthiwa kutholakale isidumbu, ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe sesisusiwe, asazi. Kodwa nje bafethu, ngendlela engibona ngayo indaba ikanjalo. Lo wesilisa mhlawumbe iphara mangicabanga lizenzele nje umuntu walo lase ligibela phezu kwakhe, lase lenza njalo laqina, then lase liba fresh, lase nyawo-ke zagcwala udaka. Bafethu-ke make sure uyayilike ivideo, uyasubscribe kwi-channel bafethu, nibe nobusuku obuhle. Nakusasa zikhona indaba eyitrendayo, make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe kwi-channel if ungasubscribile. Asiphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo.